okwaba yiphupho kumsunguli nomongameli we-ANC uJohn Langalibalele Dube ayekholelwa kulo. Ngesikhathi sobandlululo wakwazi ukusungula uLanga Institute, isikole esifundisa kakhulu ngamakhono kanye nokuzimela kwabantu abamnyama. Esontweni lesikole wayeshumela iminyaka engaphezu kwa-40 ngenkululeko ezayo neyagcina ifikile. Owabe engumongameli wezwe uNelson Mandela wavota okokuqala lapha eminyakeni engu-27 edlule. Le ndawo yayikhaya lokuqala lephephandaba lesiZulu iLanga laseNatal elasungulwa nguye uDube. Lapha kubuye kube khona amathuna akwaDube. Uhulumeni wesifundazwe kanye nomndeni womsunguli we-ANC uvakashele amalima ukuyobeka izimbali, okuwuphawu lokukhumbula iqhaza elabanjwa yilomholi owayethanda imfundo kanye nezombusazwe, owalwisana nobandlululo. Esifisile thina siwumndeni ukuthi lolu qhekeko obelibonakala enhlakeni zika-ANC isifiso sethu ukuthi akusetshenzwe kakhulu. uDube noCharlotte Maxeke babengabaholi abanezinto eziningi ezifanayo abazisebenzisa ekulweleni inkululeko yakuleli. Siyazi ukuthi kulonyaka sikhumbula iminyaka, sigubha iminyaka eyikhulu namashumi amahlanu 150 years kwazalwa amaqhawe esizwe sakithi, umama uCharlotte Maxeke nobaba uDr John Langalibalele Dube. Bobabili baba isithombe, baba isymbol yokuthuthukiswa kwezemfundo. Saphumelela izifiso zikaDube zezombusazwe nasekuthuthukisweni kwenhlalo yabantu baseNatal. Walwisana nokungahlonishwa kwamalungelo abantu impilo yakhe yonke. Mlondi Radebe, SABC News, eNanda.